Betway Premiership, Orlando Pirates 2, Orbit College 0. Orlando Pirates are the champions of South Africa. Yebo. Machita, igama uthini? Chamana mbebathu spisi uwetsang ini. Ba re nka se a ke hopole hore nka bona space a kokile cup. Ke AI. I can't talk about Pirates because there is no point. Pare ke AI. Yeah. Okay, AI ka jeno. Pare defense chiefs ke AI. Yeah. Letsa jwang khona. Kwenzakele. Hayi. Nenza kanjani mabhalani? Na next year sayiphinda futhi. Usho kanje? Ngabo laba. Yeah. Ngabo laba. Table bangakhohlwa. Table +1. Thema lami. Akere unali +1. Sebalaka. Yeah. Hayi, asijabuleni bafethu, sijabuleni kahle kodwa hayi singakhohlwa. Yeah. Pirates saseyiyo. Ani namabhakani yani nomona manje. Kanjani ukuthi niwina amakhapu amakhapu awu4 ngesizini eyodwa abanye nibashiyele 1 kuphela. Sizobona senze kanjani. Kade bawathatha 8 years kulandelana konke lokhu. Kwakuyithi kanti kuyenzakalana. 8 years yonke. Yeah. 8 years yonke masibale nje. Yes. Sidebele nje sithatha nga1 nga2 siyabanika. Yeah. Laba bale Morocco ngathi bangababhaxabula. Awu kanti uba support ngaba base Morocco. Nini? Yeah. Tamana mlabona bangiminyela from qala. Yeah. Last game yami le Durban City. Bebathi yengibuye. Nakho ngibuyile namhlanje. Uthini umngane wakho? Mngane wami. Hayi khazi mina ngijabulile nje ngithe zimnyama phambili. Yeah. Bopha ndoda emnyama bopha ndoda emnyama.